ngilahlekele ilunga lomndeni ibe ngilikhave kwa-AFBOP. Mangilikhavile kwa-AFBOP ilunga lomndeni lishonele eGoli lifanele litransportwe lisiwe KwaZulu Natal. Bangifonela ke ukuthi angize kwa-AFBOP wase-Jackals Creek eGoli. La ngiye khona izolo ngekhathi zantambama ngafike ngathola usizo kusisi uSusan Masemola. Usisi uSusan ungitshele ukuthi ke no but indlela esisebenza ngayo ke thina lana uzokwenza kanje, uzohamba nomuntu niyesibhedlela la kushone khona ubaba nenze imfanele lezi enjwayele ukuzenza zesiZulu, kodwa kufanele ukwazi ukuthi imoto ezohambisa ubaba KwaZulu Natal izobe ihamba nabanye abantu asebedlulile, meaning bazoba bawu-3 ngoba ngokuchaza kwakhe bekukhona umuntu wase-Free State, kube khona kuzoba khona ubaba, kube khona nomunye futhi wakwenye indawo emotweni eyodwa, kube selingabe bikho ilunga lomndeni bezobe iphethe ihlahla. Ngamphikisa ke mina ngathi angiyazi into enjalo, angikaze ngize ngizwe kuthiwa iyenzeka at all. So okube sekulandela lapho ke uthe cha bhuti ngoba sekulate ngizacela ukuthi unikeze ithuba kusasa ufike ngo10 ekseni ngizobe sengikhulumile nabaphathi bami ngibachazela ukuthi uthi wena ucela ukuthi imoto ihambe nelunga lomndeni ozobe liphethe ihlahla nobaba eseboxini ihanjiswe ekhaya. Nangempela ekseni mangifika ngifike ngathola futhi uSusan namhlanje ekseni. uSusan wangitshela ukuthi abaphathi bakhe bathe if mina ngifuna imoto ezolayisha ubaba nelunga lomndeni ozobe ephethe ihlahla kufanele ngikhokhe imali ye transportation u6500 nakhona futhi kufanele ngisayine iwaiver ezobe iprotecta bona should kwenzakala iaccident endleleni. Ngase ngithi mina ngicela icontract yami khona ngizofunda a certain portion echaza mayelana ne-transportation of a deceased. Bayiletha sayifunda phambi kwabo kubhaliwe kwicontract ukuthi if unelunga lomndeni elishonile kufanele batransporte from another province to another province, kufanele ungenani kube ukuthi lo muntu usekhokhela ipolisi inyanga ezu24. Mina ke sengineminyaka ewu15 ngikhokhela ipolisi. So njobe sedlulile bengilindele ukuthi bazongitransportela ngendlela ukuthi emotweni kuzoba khona udriver, kube khona ilunga lomndeni ezophethe ihlahla bese kuba khona isidumbu. Bangiphekisa nabo namhlanje bese ngithi ke mina ngicela angibizele ongaphe kwakhe. Wambiza office supervisor wakhe uma Fidiso Maja, ungixolele sisimangele libize kabi igama lakho. Ufike naye wangichazela ukuthi cha bhuti ngeke u-AFBOP ufuna u6500 waiver ne plus usayini waiver yokuthi umuntu ozobe hamba nelunga nesidumbu uma kwenzeka accident bona ngeke baze bakhokhe for lo muntu lo. So kuthe mabebala ke sebebala nokunye ke ngoba bengifuna ibhokisi ethize kwafanele ngikhokhe extra futhi kuyimali yebhokisi. Lokho anginayo inkinga nakho ngoba vele wonke umuntu mawufuna ibhokisi elingathe uba ngaphezulu kwemali oyikhokhelayo ke understandeke ukuthi uzoyikhokha imali engaphezulu. Kodwa engifuna ukunixwayisa ngakho nengifuna ukunazisa ngakho ukuthi uzoyithatha icontract kwa-AFBOP usitshela ukuthi ngoba ibhaliwe nawe utshelwa yilo ukubhalisa ilokhuza ipolice engachazeli in details ukuthi kuzokwenzakalani. Wena uthathe wazi ukuthi ilunga lakho lisebenza le eCape Town, wena ula KwaZulu Natal, masifika isikhathi bakufuna imali ngaphezulu. Kulungile-ke ngibese ngibatshela ukuthi ngicela ngiphe ithuba ngibona ukuthi ikhona indlela engenza ngayo ngokuthi ke leli lunga lomndeni wami bikade futhi ngilikhavile kwenye yenkampani ezikhona ezinkulu la eSouth Africa. Ngibese ngifonela yona ngababuza ukuthi ngicela ukuthi ikhona into engangisiza ngayo mayelana ne-transportation ukuthi ningitransportele ubaba. Bathi no, ubaba wakho somtransporter mahala kuphela thina wena sitshela indawo esompick up kuyona simthathe simuse eNatal somhambisa kuyona imoshwali kaAFBOP mahala. Ngibuyeke
ngibachazele ukuthi cha kunenkampani enye bengikhave kuyona ubaba. Ngicabanga ukuthi ngingayifihli nje leyo nkampani u-Old Mutual. Uzongitransportela mahhala umzimba use KwaZulu Natal. Base bethi bona hayi kuvumelekile lokho. Usho ukuthi ke bayominus lo 6500 emalini bekufanele ngiyikhokhe. Savumelana ukuthi cha kulungile qhubekani nomsebenzi wokungifihlela ubaba. Inkinga iqala lapha ke futhi. Sebevumile ukuthi bavuma ukuthi u-Old Mutual uzothatha isidumbu from emotional yabo usise kwisidumbu sabo eFriday. Sivumelana ukuthi kusasa ngo9 ekseni sorry ngibatshela ukuthi bathe Old Mutual kusasa ngo9 ekseni imoto izobe isiready ukuthatha isidumbu emotional yabo isihambise ngendlela mina engifuna ngayo, which is izoba imoto nesidumbu nomuntu ozobe ephethe ihlahla. Ihambe from la ngifuna ihambe khona until izifike ekhaya mahala. Bavuma ke base ngibatshela ukuthi imoto izobe ikhona ngo9 ekseni iyo pick up isidumbu emotional yabo. Bathi athi ke usisi uSusan ngizobuyela kuwena ngisazobatshela ukuthi sebevumile kwenye indawo ukuthi bazolayisha isidumbu. Ngicabanga ukuthi kuphele u2 hours wabuyela ke mina usisi wangitshela ukuthi cha webhodi asinayo inkinga ukuthi lawo bantu bamthatha ubaba, kodwa ke indaba izoba sekuthini sine service thina esobe sinayo lapha ya emotional wethu. Sicela ukuthi nize from ngo11 kuyale nizolanda isidumbu. Ngithi mina sisi anikwazi ukuthi nifike ningithembise izulu nomhlaba. Mase kufanele ningenzele into nihluleke. Ngize neoption. Mase ngize neoption niphinde futhi nina nizo inconvenience ngesikhathi. Into engiyicela nje isidumbu nisifake emotweni, imoto izosithatha ihambe nazo namaphepha aphelele. And then emva kwalokho kube sekwenzeka ukuthi ngibe sengimtshela usisi ukuthi ngicela ukuthi kusasa ekseni isidumbu sibe sesilungile ngo9. Wathi yena lalela bhoti thina isikhathi esikunika sona 11 kale. So ke into engiyibukayo njengomuntu oshonelwe nomuntu obhekene nalokho abhekene nakho njengamanje lukuphuzwelo kanti kubantu baka Afbob. Ngiba sathe ngizama imizamo ngala ngifuna ukuba ukuhlangabezana nabo bayangichitha bangitshela ngabaphathi babo ukuthi abaphathi babo bathi mangithi ke kubona ngicela ukuthi ngikhulume nalabo abaphathi babo they are not where to be found. Ukhuluma nabo bakhuluma nabo bona efonini kuphela. So ke ngizama ukuthi ke usisi uSusan nosisi wakwaMacha bazamile abangakuzama bangisiza ngendlela bangisiza ngayo, kodwa nikwazi ukuthi uAfbob ufike wabhala into phansi kwi-contract ukuthi uzongithathela isidumbu mahala usise, kodwa bona sebethi bazosihambisa nezinye idumbu nehlahla engekho umuntu oyifamily member. Kuyangihlukumeza lokho, kungihlukumezile. Ngeza neoption enye mase ngithi kubona ngizolanda umuntu wami ngo9 sebekuyibona futhi asebethi bayadelay abashongo nakhona ukuthi ngo11 bathi from 11 kale, meaning isikhathi sabo futhi akusisisikhathi sami. Ngithi mina kubona sazohamba indawo ende, cela ningizwele nivule omunye umnyango ninginikeze isidumbu. Ngicabanga ukuthi emotional kunomnyango wodwa, ninginikeze isidumbu ngihambele kuze ngizokhuleka nani nisaleke la eGoli nibe right, bese ngiqhubekela nomsebenzi phambili ngininikeze le mali difference yecoffin ebenifuna siqhubeke nomsebenzi. Azwani angazi ukuthi ubani ongakhuluma na somebody somewhere ongakwazi ukuthi atshela abantu baka Afbob ukuthi ababe